Angibingelela ababukeli, igama uMathino Kamkhize, oyi-host yamavidiyo eDejo Kids. Sishuswa ikhaya elihle media. Uma ufuna ukwazi imininingwane noma uqasheka kwalo, uma kuphela amavidiyo ethu esiwashuthayo kuzovela konke ngekhaya elihle media. Namuhla sivakashele umama wethu osizalayo. Sithe masifika sikhala sizingane zakho ukuthi mama sicela uthelela ulwazi isizwe. Wathi ngeke nginilahle ingane zami, ngizofika. Sibonge umama udele konke wathi hayi ngiyeza. Ufike elikabi nokudla ibreakfast uliyekile. Ngendlela ngiyafisa ukubona nasebusuku usulalile nomama. Sibonge mama. Kodwa mama ngicela wazise ababukeli ukuthi ubani wakuphi. Ngiyabingelela ababukeli, igama lami nguMazikode Sangweni, ngihlala eMpangeni, ngiqhamuka esigodini saseThombothini. Ngiyabonga. Sibonge mama ukuthi sithe sicela sizingane wasihlonipha wezalana uzothela ulwazi lwakho esizweni nasemphakathini nakithi uqobo. Isihloko sakho mama siyasithanda noma itopic yakho ozokhuluma ngayo siyayithanda because asikafiki kuyo, okusho ukuthi sizofunda okukhulu kuyo kuleyo topic. Itopic kamama noma itopic esizokhuluma ngayo namuhla ethi emshadweni noma umshado. Mama ngolwazi lwakho sicela uchaze kubabukeli ukuthi yini umshado. Babukeli, umshado yinto ehlanganisa abantu ababili esebezakhela ubudlelwane abafuna ukuthi baqhubeke ebudlelwaneni babo, bebe nomndeni, babe nekhaya. Uyabe-ke umkhwenyana eseya kubo kwamakoti osuke simkhethile beyozwa ukuthi badla into engakanani, bafuna amalobolo eyimeshe noma zenkece. Mase-ke eyakhuluma nabasekhwini lakhe bebhale phansi ephepheni ukuthi bafuna ini, ibizo ey'ngakanani. Uyabe sehamba-ke umkhwenyana esebuyela ekhaya kubo ebeyolumana umlomo nomndeni wakhe. Mase behlela usuku ecela abantu ababili abangabakhapheyana ukuthi abazomphekezela phela. Kuba abakhongi labo bantu ababili, mase kuba umkhwenyana. Ukuze ezoyizwela phela yena ukuthi kuhambe kanjani iy'ngxoxo zakhe zamalobolo ekhweni lakhe. Kuyafika-ke kwethulwe iy'nkomo beme esangweni besho ukuthi siphethe iy'nkomo eziwukuthi, iy'meshe eziwukuthi nowukuthi. Mase bengeniswa ngaphakathi. Mase ngaphambi kokuthi bengeniswa ngaphakathi kuba nalezi imali ey'khishwayo onkwelamthini, onqaqamazinyo. Mase-ke beyangeniswa-ke ngaphakathi bese sebey'khiphile lezi imali wemvula mlomo. Mase-ke kuyaqalwa-ke iy'ngxoxo zamalobolo, kuqedwe lapho. Mase-ke kukhishwa iy'bizo, zikhishiwe-ke iy'bizo. Emva kwey'bizo mase yacela-ke owesilisa ukuthi yena ngokwesiko lakubo umakoti akangeni ekhaya kubo. Mase kufanele ashade, fanele aqale ngokukhehla. Mase-ke beyasho ukuthi sicela ukuthi umakoti wethu sizomkhehla ngosuku oluwukuthi. Mase-ke uyenzeka umkhehlo. Emva komkhehlo umakoti mase yahamba eyogqiba amasondo emzini wakhe lapho esuke esey'khethele khona. Usuke ethweleke lapho ubumaya ethengile eyobabonga. Emva kokunqaba amasondo kuyabe sehlala imindeni emibili ukuthi usuku lomgcagco lunini noma usuku lomshado unini. Mase-ke kuyahlangana kumndeni. Emva sewuhlanganile mase yashadisa umakoti. Kuhlangana imindeni emibili-ke lapho kusuke kukhona kubo wamkhwenyana, abakubo wamakoti, abangani, zihlobo. Mase umakoti ayakhishwa ekhaya kubo eze lapho esuke sey'khethele khona. Befike behlale nomkhwenyana wakhe emshadweni, bebe nomuzi, bakhe ikhaya, bakhe abantwana. Ngiyabonga. Sibonge mama ngolwazi lwakho lumshado. Ngiyathemba ukuthi mhlawumbe umuntu uma engazi kahle ukuthi yini umshado usezoba nolwazi namuhla. Futhi usuqalekile uyasithekela ngolwazi ngoba besicelile ukuthi hayi intombi endala ngoba iyayazi le ndima ayizi izothekela thina nababukeli ngomshado. Sibonge mama ngokusichazela ukuthi yini umshado. Ngiyathemba ukuthi abantu nabo abebengazi ukuthi umshado kanti into ende kangaka and inkulu kangaka ngoba ihlanganisa imindeni emibili
sebenolwazi manje. Mama ke sicela usichazele mhlambe kuwe mama emshadweni wakho ukuthi ubuhle emshadweni kwaba yini, ubunzima emshadweni kwaba yini, izinto ezikumisile noma ezikugqugquzelile noma ezikumise idolo ukuthi no, noma zikhona iy'vunguvungu kodwa ngiyindawo ngiyawubamba umshado. Ngicabanga ukuthi abantu abaningi bakhona bazokuthola lapho befunde lapho nabo bekwazi ukuthi bebambe imishado yabo. Ngicela uchazele ababukeli mama yonke leyo mibuzo emithathu. Babukeli, umshado muhle uma nizomema ubaba uNkulunkulu abe ngaphakathi emshadweni wenu, njengoba wayesho nomfundisi ethi ningamemi owesithathu akubo ubaba uNkulunkulu. Muhle umshado, mina owami nje kakhulu ngizothi waba muhle ngoba ngangena emshadweni ngingakholwa. Umyeni wami wangifundisa ukukholwa, wangifundisa ukuthi umama ohlakaniphileyo uyahlangana nabanye omama. Uma kukhona umonakalo lapho ovela khona, umama uyahamba eyoduduza ahlangane nabanye omama. Ngawubona umuhle ngoba namhlanje ngimile ngenxa yokuthi ubaba uNkulunkulu wangena enhlizweni yami. Wangifundisa ubaba ukuthi umama ohlakaniphileyo uyabiza ubaba uNkulunkulu ngezikhathi zonke, ey'mpini zonke abhekana nazo. Ubumuhle umshado wami kangangokuthi besize sikhumbule ngelinye ilanga nje ngesikhathi engikhehla ubaba sekuthiwa akagiye ngumkhwenyana, wagiyiswa njengomuntu ongasazi isiZulu okholwayo. Kwakungijabulisa lokho, kwangijabulisa. Ukuthi uyazama. Ukuthi inkosi yami uyazama noma eyibhimbi isejwayele phela ukuba umholi. Kwangijabulisa bazalwane. Nanokuthi ngingene emlonyeni nje mama ngeke ukwazi konke. Noma kukhona vele mhlawumbe omele ukwenze kodwa ngokuthi kumele udlule khona uzokubhimba kodwa khona ukwenzisa kahle. Qhubeka mama ngiyakuzwa. Wayehlezi engijabulisa ngakho enhlizweni yami kwangenza ukuthi umshado wami ube muhle. Athi mama mina ngakuthengisa okweBhayi. Ngivele ngijabule kushabalale ngisho ukubi bekusenhlizweni yami ngoba ngempela wangithengisa okweBhayi. Wangilobola wangenzela iqiniso Nkosi yami umyeni wami. Ubunzima engihlangabezene nakho emshadweni wami ukungabi nayo umntwana. Kangakuthi ngize ngaphuceka amalungelo ami ukuthi anginayo umntwana. Umntwana ngihamba naye emshadweni wami kodwa ngokuthi umntwana uyisipho esivela kubaba uNkulunkulu. Uyakunikeza kwesinye isikhathi umukele ngezandla uthola ukuthi kanti yena uzomthatha. Kwesinye isikhathi engafiki emhlabeni amthathe ngesakhe isikhathi. Okunye bekungilimaza enhlizweni yami ubunzima engihlangabezana nakho. Ngiyazi ngafika nabatwana emshadweni wami kodwa bekuba kuhlungu uma beke ngikhunjuzwa ngelinye ilanga ukuthi laba batwana njalo bafika nabo emshadweni akusibona bami, angibafuni. Okwakungiphatha kabi kakhulu kwakunengane kabhuti wami yayingenabo abazali, yayikhuliswa yimina. Mina ngangi-understand isimo sayo futhi nayo yayithembele kumina. Ngabuka ukuthi uma ngihlangabezana nalamagama ahlela kumina kanti ngangithenjisiwe ukuthi ngoba ngikuthanda nezingane zakho. Aseqhamukaphi la magama ukuthi uSathane uyangena emshadweni yabantu. Hayi, ngaze ngababala ngahamba ngayohlalela ekhaya ngoba ngifuna ukukhusela abantwana bami. Ngifuna ukubabona noma sebengena esitejini sokuba amantombazane ukuthi bangena ngiseduze nabo. Ngifuna bebone ukuthi angikwazi ukukhetha umshado osekukhulumeka amagama kanje ngabo mase mina ngikhetha umshado ngishiye bona ngoba ngangibathanda. Ngiyabathanda abantwana bami ngoba babephelele ngiyikho konke kubona. Ngiyikho konke nje okubona, ikakhulukazi lo owayengenabo abazali kwakuvele kuzwele enhlizweni yami. Kodwa ngikhona ebunzimeni uNkulunkulu wafaka izwi enhlizweni yami ukuthi funa indawo yakho khona uzohlala nalabo abatwana ubakhusele kahle. Nangampela ngayithola indawo yami. Indle engaqala ngayo bazalwane ayizange yangijabulisa kodwa ngangiba nalokho ukuthi ukuze uye empumelelweni fanele uqale phansi. Awuvesi uNkulunkulu ekunikeza isitezi, fanele uqale emaplangweni.
Ngahlala kunzima kuleyo maplangu bekhuluma abantu. Nami ngangingakhuluma ngoba vele ngumuntu wasemhlabeni. Abanye bethi mabi, abanye bathi ngathi indlu yesonto, abanye bethi ngahlala kanjani kulamaplanga anjena ekubeni yena ehlakaniphe kangaka. Kodwa ngoNkulunkulu ngahlala. Omunye nje waze wangena nje impela ekhaya lami waze uthi kanti le ndlimbi kanjena ngaphandle kanti phakathi kunje. Ngathi nje Nkosi ngiyabonga. Ngahlala ngoba ngangihlalele abantwana bami nengane kabhuti wami. Ngahlala ngawubamba umshado wami. Ubunzima-ke ngahlangabezana emshadweni wami. Okunye nje ubunzima engahlangabezana nakho, babengijaja abantu. Bethi ngizodla imali yomyeni wami, ngizontshontsha iy'nkomo, ngizomshiya. Kanti mina ngangithe sohlukaniswa ukufa. Ngahlala. Okwangenza-ke ukuthi ngiqine idolo ngihlale emshadweni wami yize kukhona ubunzima. Ngakususa ubunzima, ngakhumbula okuhle ubaba angenzele khona ukuthi wangithengisa okuyibhayi. Okwangenza ukuthi ngibekezele emshadweni wami, ukuthi ngangifuna ukuthi ngase nginayo indawo yami, ngikwazi ukuhlala kahle nabantwana bami, ngibabone noma sebephambuka ngoba izwe selabanjena nje abantwana bethu sebethatha idakamizwa. Ngangizobabona kanjani uma mina ngakhetha umshado, bona ngabashiftele ekhaya. Ekhaya babezohlala nobani? Mhlawumbe babezohlukumezeka. Kulesi khathi samanje awusathembi lutho, awusakwazi ukushiya ingane nomuntu wesilisa noma ngabe nihlobene kangakanani naye, kodwa usathane uyangena kumuntu wesilisa. Yingakho ngakhetha ukuthi kukho konke angifuni ukuhlala nabantwana bami ngiyikhulisele bona. Nje uNkulunkulu wangipha amandla ngabakhulisa. Bakhulile manje baqedile, bafundile ey'koleni. Nalo kabhuti ukhulile manje useyakwazi ukuy'mela. Ngoba uma wami wayengifundisa ukuthi ngane yami emhlabeni funda ukuy'mela. Ngoba ukuba ngangingay'mele ngaba ngikho lapho engikhona namhlanje. Ukuba uNkulunkulu wayengekho eduze nami ngaba ngikho la ngikhona. Izimo engihlangabezana nazo mhlawumbe ngangayibulala, kodwa ngobukhona bukaBaba uNkulunkulu ezethi encwadini kaJobe, ngiyazazi indlela zakho, ngiyazazi nezivinyo zakho, kodwa ngelinye ilanga uyophuma usumhlophe usunjengegolide. Namhlanje-ke ngiboneke ukuthi senginjengegolide. Okunye kwangenza ukuthi ngibekezele emshadweni wami, ngangingafuni ukuthi makufika usuku lokuthi ngiyahamba emhlabeni mase kuqilazeka umndeni wami sungena endlekweni ukuthi ngoba bese ngihambile emshadweni sekufanele ngithenge inkomo nembuzi. Cha, ikhona okwangenza ukuthi ngihlale. Nanokuthi ngangingafuni ukuthi uNkulunkulu mekuthiwa ukhumbula umyeni wami sekufanele ngikhiphe imbuzi nenkomo ukuze ngizokwazi ukuthi ngihlalele umyeni wami. Cha, ngathatha isinqumo ukuthi ngizohlala la, kukuhle kukubi kunzima ngizohlala. Ngoba ngangithe sohlukaniswa ukufa. Ngangisho njalo phambi kwabazali bami naphambi kamfundisi ukuthi emshadweni wami sohlukaniswa ukufa nomyeni wami. Ngenhlahla-ke uNkulunkulu wenza njengoba ngangibophile kumfundisi saze sahlukaniswa ukufa ngihlezi kulo mshado. Sibonge mama ngencazelo osichazela zona kulama question amathathu esinakhuzana esiwabuzile. Ngiyathemba ukuthi ababukeli bafundile, nami sengifundile ukuthi kanti emshadweni ngoba kuhanjiswa iy'nkomo kugiywa nje kanti ziyaphinde iphenduke. Sengiyazi ukuthi okay, u-1 mawenza kanje kwenza kanje. Sibonge mama, ngiyathemba ukuthi abantu abazobuka ividiyo yethu bazothola ukududuzeka kokunye mhlawumbe abadlula esimeni odlule kuso. Abanye abakhona bazothola ukuthi okay, kuphunywa kanje kanti la mele ngiy'mele, mele ngizwane kakhulu noNkulunkulu umvelinqangi. Okay mama, umbuzo wethu wokugcina ukudlulisa ulwazi nokululeka abantu abasafuna ukushada nabantu abasemshadweni ababonayo ukuthi sekunzima manje sifuna ukuphuma. Mama ngicela ululeka abantu abasafuna ukushada nabakhona vele emshadweni. Balaleli, ngifisa ukululeka nje abasemshadweni ukuthi kuyahlaleka emshadweni, biza uBaba uNkulunkulu yena uzokuhlalisa, qine edolweni noma izimo zinzima, hlale ebukhoneni bukaBaba uNkulunkulu. Abazongena emshadweni uma uthatha umuntu enabantwana
Uma umthanda umuntu wakho uthanda nabantwana bakhe, mase nathi sisuke sifike nabantwana singafaki kakhulu abantwana emshadweni yethu, sibathande kodwa singabafaki kakhulu emshadweni yethu. Kuyahlaleka emshadweni, ingane ihloniphe ubaba, ubaba ahloniphe umama, ingane ingabi nakho ukuthi hayi vele lo akangizali. Yiba strong wena mama, utshela ingane yakho ukuthi lo ubaba wakho ngoba uthandwe yimi, angeke wedlule iy'yalo zami. Kuyahlaleka abazalwane emshadweni, asihlaleni ekukhoneni kubuka baba uNkulunkulu, simile emshadweni yethu ngokukholwa nangamadlozi ethu, ngoba iwona osuke esikhethele phela ukuthi siyokwendela kwabani. Ngiyabonga. Sibonge mama ukuthi sithe masikucela wadela konke, wathi hayi ingane zami ngizolisiza kulokho, ngizovela emavidiyweni eni ngizolithelela ulwazi ngendlela nami engazi ngalo. Sibonge futhi ukuthi kulezi ziluleko kade uzisho abaningi bazoyithatha beyisebenzise, is-either usafuna ukushada noma ususemshadweni. Mama sibonge kakhulu namuhla. Sicela-ke mama uvalelise kubabukeli. Ngiyavalelisa ababukeli, siyabonga abatwana abasilethile nala ukuthi sizophefumula noma sibanike ulwazi ukuthi kahle kahle kuqhubakalani emshadweni. Siyabonga, sifisa ukuthi uNkulunkulu abakhulise kumsebenzi wabo abawuqalile, bememe ubaba uNkulunkulu ukuthi kube uyena ohamba phambili, bona beze ngemuva. Ngiyabonga kakhulu. Amen. Sibonga umama, sibonga ikhaya elihle ngokushutha, sibonga ababukeli ngokusibuka. Uma ufuna ukuthi ubone yonke le video kade senza nomama, uthole zonke izeluleko umama kade ezisho, uzongena epagini lethu iDate Your Kids NPO ku YouTube. Kodwa uma ufuna iqeshana uzongena futhi epagini lethu uDate Your Kids NPO Facebook, uDate Your Kids NPO ku TikTok. Sibonge babukeli until ivideo ezayo. Date Your Kids, Futumalo.